Right kakhulu. Wavele isikele sala, isikele se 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 block ngithandela ngani? One, lilokhuza water resistant. Number 2, isikele sala 1 is to 50. One block is equivalent to 50 goats. Then enkomeni it's 1 is to 20. So ah uzophusha. Uzophusha kakhulu. Uzophusha kakhulu. Isizaphi i-block? I-block lisiza ekutheni ikakhulukazi mabe ake sinje njenganabo utshani bushazile, right? So more nutrients alahlekile isikakhulukazi. So leli linama byproducts amaningi, such as i-protein products. There's i-cotton oil la, there's wheat, there's umbila, there's usorghum, there is ibagasse. Ibagasse isikhaba somova, of which is molasses base. So if it's molasses base, that means energy. Energy is therefore needed kuphi ey'mbuzeni, since zikuphi, ziku mid to a lokhuzana delivering stage. So therefore mangabe sesilokhuzana, mangabe sezisondele kakhulu la khona khona kumele zize la khona, sinciphisa ushukela, sandisa any energy. Makhuphuka ushukela, sinciphisa utswayi, sikhuphula ushukela ukuze zizokwazi ukuthi stimulate lento ekuthiwani ubisi for lactation. So uma ngabe uzoyiqisha utswayi kakhulu, kusho ukuthi uyanciphisa ama chances obisi, kukhuphuke ini, i-maintenance body condition. Yeah.